Enyathina athenyathena amandla ndlondlule neyahlule izinyathi. Enyathina athenyathena amandla ndlondlule neyahlule izinyathi. Enyathina athenyathena amandla ndlondlule neyahlule izinyathi. Enyathena athenyathena amandla ndlondlule neyahlule izinyathi. Enyathena amandla. Sibingelele nina benkosi. uSobhuza waphika mabethi khona inkosi engaphezulu kwenkosi yaseNgwe. Besho inkosi uShaka, inkosi yakwaZulu. Ithunya ayithumelele njengoba sisho isihloko, uSobhuza wakuphika lo kwathi hayi ayikho inkosi engahlula abaseNgwe. Umlando wabambo nomlando wamaSwazi into eyodwa, abantu bandawonye. Lapha nje eMpumalanga province leya language ekhulunywa lapha koMbombela wehle kuze koMkhonde Piet Retief kuze kuyongena eSwazini. Ulimo lafika nenkosi uSibiside la. Abantu ababodwa esikhathi inkosi uSibiside isilume indlebe umntwana uMavovo esewumntwana engabe inkosi ukuthi uma ekhothama kofanele ahambe ayelapha eNkandla, ayisithumela izinhloli zazo ayihlola leya ndawo yaseNkandla ukuthi iyona ndawo engakwazi ukuthi izinyane layo iphile kahle lapha eNkandla. Nebutho layo lendlondlo ngoba ibutho layo inkosi uMavovo ayisengumntwana ngaleso sikhathi. Ibutho layo indlondlo, kusho ukuthi nebutho lendlondlo lalikwazi lokho ukuthi meke yakhothama inkosi kokwenziwa yonke imicimbi yakhona bese inkosi uMavovo mase ihleli esihlalweni bese iyakhukhula izweni elingale. Manje uLdonga kaMavuso yena wayengaziswanga ngalokho. Bahamba ke intatha oMavovo nendlondlo ibutho lakhe nabo bonke ababemphelezela eya ezweni elisha lapha eNkandla. Bashiya abambo emaningi amakhosana ngoba inkosi uSibiside yayikholelwa ukuthi ngendlela amakhosana ayesemaningi ngayo umntanayo lo uMavovo mhlambe bomzuma bambulale. Yikho wathi akahambe izwe likude ayelapha ayovusa ubukhosi baseMbo lapha abashiyela ngoba baningi ababonayo ukuthi lesi sikhundla sakhe basiconsela amathe. Uthiwa ke uMavovo nalabo ayehamba nabo lapha entabeni zoBombo bese seyintabeni zoBombo wezwa uLdonga kaMavuso. uLdonga kaMavuso umne wabo wayinkosi uSibiside ngoba uMavuso umne wabo noma uyise omncane ngoba uLdonga kaMavuso umne wabo kaSidweba Silithuli ozala uSibiside. uSidweba ezalwa uNdlozela, uLdonga ezalwa uMavuso, bonke bezalwa uLanga. Aphuma kuLanga bobabili. uNdlozela uyena owaba inkosi yabambo jikelele. uMavuso wayeyinkosana ubambo ngoba isiko lisho njalo, khona inkosi khona inkosana.
uMavuso wayeyinkosana yabahambo bonke jikelele. uNdlozela waba inkosi, waphatha uNdlozela, waphinde kwazophatha uSidweba kaNdlozela, waphatha uSibiside kaSidweba, uSidweba Simthulu. So uLudonga wayeyinduna enkulu yenkosi uSibiside, kodwa enamandla amakhulu kangangokuba kwakubonakala ukuthi naye mangathiwa mhlambe ayisekho inkosi uSibiside, sasingamfanela futhi isikhundla sobukhosi. Kodwa akakuthandanga ukuhamba kwamambo, wakhipha ibutho elalikade lamaphelenjana lenkosi uSibiside libizwa ngokuthi izinyathi. Lahamba layonqanda inkosi uMavovo ey'ntabeni zobombo kuthiwa ayakabuye. Ngoba sebetholile ngey'nhloli ukuthi ayiyakhukhula inkosi iya le kwalasenkani. Wathuma ibutho ley'nyathi ilalamaphele elalingavinjwa, lokuxamuka avinjelwe. Lahamba impi yabambana phezu kwey'ntaba zobombo. Hhayi, yahlehla ekaLudonga yey'nyathi, yahlehla yehlulwa eNdlondlo. Indlondlo kwakuyilona ibutho lenkosi uMavovo. Yahlulwa-ke zahlulwa izinyathi, njengoba lisho ihubo abavula ngalo umuzi waseMpunga, ngoba wafike wakha umuzi waseMpunga uMavovo la, ngoba wayesemdala uSibiside emzala uMavovo, wayesebizwa ngeMpunga. Wayethi-ke ngomthetho wakhona, ngokosiko laseMpunga, umuzi mawuqamba, ungawakha umuzi uyuqanjwe uyihle, qanjwe ubaba wakho umuzi. Manje yena wakhe umuzi uyise engasekho, ikona sithi iMpunga, ngoba yena wazalwa yikhehla, wazalwa yiMpunga, wathi iMpunga. Yiwo-ke laba uvula ngaleli hubo lethi Indlondlo. Indlondlo yahlula iy'nyathi, kanti inyathi ibinamandla. Inyathi kwakuyibutho-ke elihamba isikhathi eside. Amaswazi ngaso sonke isikhathi leli butho belihlala livuswe libe khona ibutho ley'nyathi lapho eSwazini, kube yilona butho eliwujikelele. Kwakusuka ebuthweni likaSibiside lasendulo. uLudonga-ke wayengeyona inkosi, wayeyinduna. Kodwa-ke kwabe sekuphoqa-ke ukuthi abe umholi wesizwe saseMbe sasisele ngaleso sikhathi nje uMavovo ehambile. So kwase kwakheka-ke ubukhosi noma isizwe samaSwati, ngoba bahamba ngesikhathi sikaLudonga, uDlamini wesithathu, weZungwane, uNdungulu. Kodwa inkosi nje eze yayinkosi enkulu yaseSwazini neshaya nemithetho ukuthi libizwe ngokuthi amaSwati, uSobhuza uqala. Uye lo engikhuluma ngayo ngithi wayiphika leyo nto ukuthi khona inkosi yayingadluli abantu baseMbe. Iy'nhloli zakhe zimtshela ukuthi ngoba lezizwe bayaqhubeka bahamba baseSwazini bayokhonza eMbo lapha enkandla, uma kunomkhosi omkhulu bafika bephethe zonke izipho abayithunyelwe ubukhosi baseSwazini. Ngoba amaswazi abizwe ngokuthi amaswazi late. Amaswazi abengamambo nje kusukela noma esehambile uLukuza uMavovo. Sobhuza lo wathi hhayi abamaswazi manje, amaswati isizwe sabo basibize kanjalo. Kodwa bayazi, kuyaziwa nje uba abahambo kahle kahle, futhi abendlu le impela kaMavovo vela, le impela yakithi siyisizwe sinye nyenye abamaswazi qo kazi linye. Wanqaba-ke lokho, wathi hhayi ngeke, ayikho lento enishoyo. Ikona athi mese ethumele iy'thunywa zaziyembo
Siwamkhonzela Embo kuzoba nomkhosi omkhulu Embo. Ithumele indlu le amahlongwa, uthumele amahlongwa. Amahlongwa afika, inkosi uYihlandla yawakhombisa phesheya kothukela athi awatholi izwe lapha. Waphinde wathumela laba bakwaNdimande. AbakaNdimande-ke abanye baya kwaZulu, abanye bayembo, bahlukana phakathi. Ngako njalo ukuthi basebezwile ukuthi hhayi bo, khona inkosi yakwaZulu enamandla kabi kabi ngaphezulu kwale enithi niyakuyona yasenye. Hhayi-ke ilembe ngoba lalikade liwumngane omkhulu wenkosi uSihlangu. Hhayi labatshela ukuthi hhayi qhubekani niyembo lapho lalithunye khona. Yibona-ke abanye bakaNdimande laba bakaGcwensa balwela kuqala uthukela. Laba abanye ababekade bengasezoya manje basala-ke laba abanye-ke ababekade bekhonza Embo, abawuliwo lenduna enkulu kaYihlandla uNomagaga. Induna enkulu yakaGcwensa kwakuthiwa uNomagaga eyayinduna yenkosi uYihlandla. Lelo liba lakaGcwensa-ke yilaba abasuke straight baqondene bayokhonza Embo ngokuthembeka, ngale kokuthi beze nokuthiwa kunenkosi enkulu bese beyajika beyakhona laba bakaGcwensa. Abanendlu yasemzulwini sabantu babandawonye bonke la. Elinye ilanga ngolanda nje ngomlando wamaNdimande wonke, ngoba amaNdimande namaNzimande sabantu ababodwa bonke lawo baphuma kwaDlamini. uNdimande noNzimande ngathi bakwamawele, kodwa laba bakaNzimande bona basala ngasolwandle lede labhubha. Basala khona inkosi uSibisile ngesikhathi inyuka basala, kodwa babesazi ukuthi bakhonzeni ngoba laba bakaNzimande ibona baze bafika la baficwa amaPutukezi lapho basebenzisana namaPutukezi. Kuthiwa nje ngelinye ilanga Embo kwathi kunomsebenzi omkhulu imicimbi yasebukhosini. Bafika laba bakaNzimande laba bagcina bebizwa ngamaphephethe. Bafika bephethe into eyayumgubo. Inyama-ke kuthiwa yayiphekwa nje kuqala yenkomo noma yembuzi noma yani idliwe injalo, asikho isinongo esasifaka. Bafika naloko kwakuwumgubo-ke laba bakwaNzimande. Bafike kwaphekwa bafaka lento yomgubo. Kusho ukuthi-ke kwaba ukuqhamuka kosawoti endlini emnyama ngaleso sikhathi. Yaba mnandi inyama ifakwe lo sawoti. Ibuze inkosi uSibisile niyithathephi lento, bathi hhayi sikwazi ukuthi siphephethe isihlabathi olwandle kuze kusale lento kanje ekusawoti edliwayo yenza ukudla kube mnandi encibilikayo yona. Kodwa siphephethe isihlabathini. Awu phephethe isihlabathini lento yenza ukuthi inyama ibe mnandi kanje. Bathi hhayi siyayiphephetha. Wasethi awu amaphephethe lawo, ukuze bathole leli gama lokubiza ngamaphephethe laba bakwaNzimande. Laba bakaNdimande-ke bona basala eSwazini beze kamuva. Laba bakaNdimande bayadlelana nendlu yamahlongwa, indlu yamahlongwa le ekhipha uKhawula, ikhiphe oNdelu, ezobongolezo, uMaphumulo, uMseleni, oBuloze. Bayadlelana bayizindlu ekuhamba kuhambe sidlelana noshozi amanganga. Bayizindlu ey'nokudlelana vele, bayizindlu zolibo lunye badaba kaDlamini bonke, amaNdimande namaNzimande. Ibona-ke umlando
omfushane ebengimisele ngokuthi ngiwulande esikhathini samanje. Ngibonge, siphinde sihlangane okulandelayo.